Everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, namhlanje ke sikhuluma ke ngezingane zesithembu njengoba ke zizodlala ke namhlanje. Izingane zesithembu ingane ke zika baba uMusa Mseleku kanye namakhosikazi akhe. It's all about uMpumelelo or abantu abaningi ke they are interested kakhulu estoryini sika Mpumelelo kanye nesithembu sakhe sama girlfriend. UMpumelelo is planning ukuhamba ayobikela abazali ke ngoTirelo and her pregnancy, and he wants Vuyokazi, ubaby mama number 1, ukuthi abe khona. Athi he wants her to be part of this journey as umamkhulu, and uVuyokazi guys uyanqaba uthi cha, ngeke azakwazi, and unama reasons akhe. She mentioned ukuthi ke ngesikhathi ku-introduce ugirlfriend lo wahambayo kunezinto ezenzeka noma ezashiwoyo mhlambe kwifamily kaMseleku, I don't know, angazithandanga. So ke for lawo ma reason lawo uthi cha, uMpumelelo akahambe yo introducela uTirelo ehamba yedwa. And yeah guys, but ke uMpumelelo akayithandi le nto leyo, uthi cha, akayizwa kahle, akazi ukuthi why uVuyokazi engafuni ukuthi bahambe naye bayo introduce ke uTirelo. What I've noticed ke guys ukuthi ke uMpumelelo ufuna ukuhamba ezinyathelweni zika baba wakhe, and he wants uVuyokazi to behave in a certain way or ngendlela aye abone kwenza ngayo uMacele. UMpumelelo is forgetting one thing ke guys, ukuthi umbaba uMusa Mseleku uyayacele kumakhosikazi akhe before afike noma before athathe omunye unkosikazi, of which uVuyo ufice uTirelo esegcwele indlu, eseze waba pregnant ngaphandle ukuthi uMpumelelo ke amtshele. Social media ke is pleading uMpumelelo ukuthi hayi cha, akavela iyeke lento yesithembu ngoba he is very young for lesi stress sabafazi ababili kanye nezingane. Manje kumele abakhele imizi, akhele omunye, aphinde akhele omunye. Like, they think it's too much for him. But ke isiZulu sithi ukhamba lufuze imbiza, futhi nobaba wakhe ke uyamsekela kukhona konke ke akwenzayo. Mpumelelo uzozama ke ukuthi ke abahlanganise uVuyo noTirelo, and kuthe nje sekuphela episode lezo dlala namhlanje babe sebeqala ke ukuzwana kancane. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion or share with us ukuthi ke between uTirelo kanye noVuyo, ubani ucabanga ukuthi uyi favorite yakho? Ngoba abantu abaningi ke bathanda ke uVuyo, bathi ke she gives them Mayeni and Mangwabe's vibe. Bye.